Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story bafethu. And ngiyacela ukuthi mawumusha ku channel subscribe, like, share, click the notification bell phela so that uzoboqala uthola my notifications whenever I post a new story. Ningakhohlwa aso skip my adverts bafethu. Sayibuka video from iqala iziyophela ngisho athi advert ibhora kanjani. For the channel sake bafethu ngicela ukuthi niyibuke, and also bafethu no super thanks mawufuna na ukuthi usiphahla lapha ku super thanks, you are most welcome. Uzoyibonela nama option amaningi uchoose nje ehambisana nayo bafethu. We truly appreciate all super thanks benu. Without wasting your time, another day another story sesanamhlanje is a very sad story. Sisibhalelwe intombazane, ithi intombazane yo kuke kwashuba ekhaya. Ayibu ngithi mina ayibokeli kwashuba kanjani. Uthi ugeli ke usisi wakhe wayesebona yabo. Uthi kushuthi usisi wakhe kubonaboneni kwakhe wajola nomfana yabo. Lo mfana lo wajola naye bathandana ekhaya kwazi ukuthi nje usisi wami uyiphethe kahle nje uyitshitshi yabo, even though sasingahlolwa but nje kwakwazi ukuthi nje usisi wami uyitshitshi yabo. And ekhaya bayilabantu abakholelwa komemulo yabo nani. So before uzwenza umemulo ke uyahlolwa. And ugeli waziwela we ukuthi uzohlolwa before enzelwe umemulo yabo, but waqhubeka yena walala nomfana. Ayithomelana nalomfana ke, lomfana lona ke balento zakhe babejola nje naye yabo, kwazi bona bobabili ukuthi bayajola. Hayi ugeli ke mase kufika isikhathi sokuthi kube i-21st yakhe, ugeli avedane ahamba yohlolwa nje kube ngathi kunomali yonke into yabo. Lapho sekukhishwe ngisho isimemo sokuthi abantu bayamenywa yabo ukuthi bazoza, even though isimemo sasikhishwe but bakumele bemhlole. Uthi hayi kusuphumile isimemo ukuthi bazolentuza bazoza ke abantu kwi-21st yakhe plus memulo yabo. Ayithiwa ke ugeli kushayelanga lomhlolo ke sewuhlola ugeli kuthiwa nje urelaxile uphole enhloko nje yokuthi ukuthi ngempela uyazazi ukuthi yena uyitshitshi. Ayithiwa mesehlolwa ugeli ayo mama belicinga ihlobo elicinge bengalitholi. Ayithiwa ke ugeli vele khali kuthiwa akhala azabe nesibibithwana ayibo kuthiwa yini ikhalela yabo bamthuka kuthiwa akhala ugeli. Ayibo kuthiwa beboyise elengane ikhala into serious bo kuthiwa kubuza ayibo first kanti yini kwenze njani. Ayithiwa ugeli vedane thina wadlwengulwa. Hayibo wadlwengulwa wadlwengulwa ubani na? Asho ukuthi wadlwengulwa umfana, akhombe nje umfana wasendaweni yabo. Athi wadlwengulwa lo mfana. Hayibo kuthiwa nje indaba ibe enkulu. Kuthiwa ugeli angabe sa location lena leyame nje story sakhe athi nje wangidlwengula. Kuthiwa impela umndeni wakubo ushone kamfana. Kuthiwa abadle inqubo zamuntu banyanyile, yezwa. Kuthiwa besho ukuthi lengane lena hayi besigcinile bizazi ukuthi izoba nelentuzane umosha ikusasa leka. Kuthiwa thuka umfana kusuke lapho kulandwa amaphoyisa. So ayifana fika amaphoyisa kuthiwa umfana useyaboshwa because udlwengulile ingane. Hayibo kuthiwa nangempela ke umfana mangabe ukuthi ke umndeni wakhona nkosami usuworried ke manje ukuthi hayibo kwenzakalani yabo. Ayithiwa umndeni usho ukuthi nkosami ayikho enye indlela engenziwa ngayo kunokuthi umfana azaboshwe. Kuthiwa no ayikho enye indlela engenziwa ngayo umfana uyejele. Ayithiwa nangempela anakhale nkosami azatshelwa akathi ma uyangazi angeke ngize ngenze into kanje. Thuma wakhe la akhale mfana mayike into engenziwa mayikuthiwa ingane uyidlwengulile ngiyakwazi impela but angazi ukuthi ngakusizana. Kuthiwa kube nosizi, yezwa yini lo muzi. Kuthiwa kukhalwe kuthiwa nje umfana wahamba ekhala. Kuthiwa nje kwangathi kushoniwe yabo, kuyakhalwa. Kuthiwa mfethu wathatha umfana nangempela waboshwa. So meseboshwa umfana sho sengayithathi kahle lento leyo ukuthi ngempela kuthiwa wadlwengula lengane uyayazi yesingane yasendaweni but nje akuyena nomuntu abeke mhlawumbe kuthiwa uyamshela ke at least. Hayi kuthiwa kumfana avedana abhala incwadi, yezwa. Kuthiwa ebhala incwadi ejele avelana abhala incwadi umfana avedane ayibulali yabo. Abhala incwadi angazi ukuthi wayibulala kanjani achaza ngombhali but kuthiwa umfana vele abhala incwadi ayibulali. Caca nje ukuthi umfana ushonile due to ukuthi kwenzeka kanje yabo. Ayikuthiwa nangempela ke ukulikhalwe kulomuzi kushube mfethu, yezwa. Kuthiwa kube nosizi. Kuthiwa nje lo muzi awukazi uphinde ufane emva kokuthi beshonelwe lo mfana. Hayi kuthiwa ke lapho intombazane kuthiwa ayinazwelo ayinamsebenzi yabo. Mhlawumbe lo ibaba masiyodwa but miphasi kwabantu nje yayi-act ngazi ukuthi ngempela lo mfana uyenze lento and whatever okumehlelayo uyakudeserve yabo.
ayikuthiwa-ke nangempela umfana Vedane ayibulala umfana Shona. Yo, kuthiwa Nkosi yami kudabukise-ke yabo nje kuthiwa kube nosizi kulowa muzi lapho umfana yena umuntu wayephanta kulo muzi sekuyahlushekwa manje ngenxa yokuthi umuntu wakhona obeyiphanta lakhona yabo umuntu obeyisa-breadwinner yakhona useshonile. Kuthiwa hayi kube muncu kulo muzi sekuyahlushekwa sekuyadabukiswa yabo. Kuthiwa into mfana nje ayenzeni intombazane kuthiwa ayihonteni intombazane kuthiwa nje ayithi mihleli imbono umfana ithi yaziba imbono umfana kuthiwa umfana athi nje ukuze uphile a normal life ngifuna uhambe uyokhuluma iqiniso usho ukuthi wayenzani wena kuze mina ngize ngibe la ngikhona njengamanje because la ngikhona angikho right because isikhathi sami besingakafiki but ngenxa yokuthi ngazi ngakhetha ukenda impilo yami ngenxa yakho nokuthi ngangeke ngikhone ukukhupha ejele yabo kuthiwa intombazane iyibambi ithi yayibamba kuthiwa ihambe yenyangeni isiyomvala kuthiwa nje ithi kade yomvala qhamuka umfana yena ethi nje sisi you will never have peace. Kuthiwa ibe nama-nightmares kuthiwa nje ngisho emini yayimbona ngisho emini especially miyodwa nje kuthiwa mihamba yodwa vele iqhamuke kuthiwa athi nje uzoyosha ekhaya kuthiwa wayengayihlukumeze engayiklinye engayenzi lutho but nje engayiniki ipeace kubuhlungu phela kulokhu ubona umuntu wazi kahle ukuthi washona kuthiwa engayinikezi ipeace kuthiwa into ngane izaci intombazane qala ingasho nakuba ngithi phela iyasaba ukuthi yenzani yabo kuthiwa izaci intombazane lapho isiyahluka ngisho nano-boyfriend lo yayimprotect kuthiwa izaci intombazane ayibo bexaza abantu ayibo udliwa yini lo yabo kuthiwa nje vele ubudlelwane phakathi kwama-families othuba phela lapho nje yabo abantu bakubo kantombazane ibona abanyanyela abantu bakubo kamfana and abantu bakubo bafana babe-understanda phela ingane yabo idlwengule ingane kuthiwa intombazane inciphi into kuthiwa ima ayazi buze kanti udliwa yintombazane kuthiwa nje ithi lutho ayazi nje na yabo kuthiwa uma wakhona athi ngeke sisi kuthiwa ama-nightmare ayifikele manje-ke sevuna ukuyi-expose ngisho kwi-family kuthiwa isisahleli nomndeni vele eqhamuka umfana eqhamuka ethi khuluma iqiniso yoze ulikhulume kuthiwa ithi yaziba intombazane athi umfana akhuluma iqiniso yoze ulikhulume kuthiwa ivele ikhala intombazane ayibo bebuze kanti kwenzakalani kuthiwa ivele ikhulume isho ukuthi ngizokhuluma-ke ngizokhuluma kuthiwa nangempela ikhulume-ke kubo ukuthi niyakhumbula the day kwenzeka zonke lezi manga ngize ngithi umfana wangenza kanje akuyena owangenza kanjena kusibani sikhuluma iqiniso ukuthi kubani umuntu kahle kahle isho nayo ukuthi akayidlungulanga umuntu wayayo nje yayithandana naye yabo kanjani ukuthi yayisaba ukuthi bazoyishala ayibo beshubhisela like abese uyahlanya uzongaze ubophisa umuntu ngenxa yokuthi njena usaba ukuthi uzoshawa la ekhaya uzoshawa kube nani emva kwalokho yabo abonke abantu bahlezi beyiluza ivirginity yabo cha usile yabo kuthiwa beyithethize kuthiwa ikhala intombazane so bese uzoyimisa kanjani-ke lento because phela i-disaster le kulowa muzi bayagowa and it's all because of you bashonelwa ingane yabo all because of you awukwazi ukuhambe uyobatshela ukuthi ingane yabo awuyiqambela amanga kuthiwa ethi uma wakhona ngazi-ke shuthi lento kumele ufe nayo kuthiwa isinje intombazane ngeke ngikwazi because angilali ebusuku ngoba ngibona ngizacile nje lo mfana uyafika emini ufika ngisho ebusuku ngimbona daily so I cannot live ngingakaze ngikokhuluma lento le mhlampe nami ngizoba ne-peace kuthiwa bethi abazali bakhona thina sibona ukuthi ngcono ufe nayo ungcono uzohamba uyomvala kuthiwa asho-ke lathi Nkosi yami sengazama konke on my own ngithi ngiyomvala umfana lutho akwenzeki kuthiwa athi mama khona mina khona inyanga engiyaziyo ukukufula kuthiwa behambe bethi bawumvala umfana kuthiwa umfana ebuye esestronga esebonwa ngisho nawe uma wakhona-ke manje because useyifakile ey'ndabeni angahlangene nazo kuthiwa baze babhonkola bobabili umama nengane baya kulowa muzi kuthiwa uma befika bafike basho ukuthi hayibo kune-problem kanje ingane sisikhulumela inkinga manje kuthiwa bakhala ngabantu bakhona kwangazuthi mfana wakhona ufa manje kuthiwa bakhala kwaba nesililo kuthiwa basho bathi thina-ke ayikho into esingayikhuluma ayikho into esingayisho thina kusho ukuthi indaba kumele igcine ifikile nasemaphoyiseni ukuthi kwenzakalani ugeli kumele ahambe ayoyikhonfesela emaphoyiseni amaphoyisa wona azothatha indawo yawo ngitshela ukuthi mfethu kuthiwa akhale ugeli kuthiwa ifamily yakubo kamfana ishunqe le enyeke extended family kuthiwa ishunqe isho kahle ithi nje ngeke thina sihlala abantu ukuthi singalahlekelwa umfowethu on top of that fika umuntu nje ezosho casually nje ukuthi wayemsukela umfowethu thina sinamfowethu namhlanje ekhaya kuyahlusheka hayibo kuthiwa kushube ngampela ngale ndlela yokuthi intombazane kuthiwa yazi ayicelela yona yasicela ukuyoboshwa ngoba yayibona ukuthi hayi impilo yayo shame ayisekho safe
Ugeli-ke walentoza-ke wagwetshwa-ke iminyaka, wagwetshwa nje iminyaka le ayizogwetshwa lo mfana. Kuthiwa wayehlala-ke iminyaka ejele, kodwa kuthiwa waphuma-ke. Kuthiwa ekuphumeni kwakhe uGeli ngenxa nje ukuthi wayesaba nje, wayazi ukuthi lento ayenza into engaxoleleki yabo. Kuthiwa wagcina nje ethuthile, wanyamalala. Kushuthi abantu bakubo mhlawumbe bayazi ukuthi but nje kuthiwa wanyamalala. Kuthiwa umndeni wakhe nawo kwahamba isikhathi babona ukuthi ayingeke kumele eshaye khona, because it's not safe. Ayikho into, akekho umuntu ongenza umuntu kanje ejike ebe right. Kuthiwa-ke nje banyamalala kanjalo endaweni baphela enkundleni. Kuthiwa kodwa leya family, Nkosi yami, ayigowi through uGeli till today. Kuthiwa ifamily yagowa, but akekho waziyo ukuthi impilo kaGeli yona kwenzakalani ngayo, yabo. Hayi, okay-ke kuthiwa-ke uGeli kuhamba isikhathi-ke abuye yezwa ezocela i-apology emva kwesikhathi eside sebathutha nje bahamba endaweni. Kuthiwa abuye uGeli-ke utshela ukuthi phela hayi sesisithi isikhathi sengigwetshiwe, yabo, sebezongixolela. Kuthiwa abuye uGeli, kuthiwa mebuye uGeli abuye-ke azocela-ke i-apologize, azocela i-apology-ke. Kuthiwa afike-ke mefika kuthiwa nje ifamily yakhona icela kahle ithi, ntombazane, sicela nje ungalingi uzungene kwala ekhaya, ungasijwayeli kabi, asifune lutho nje sihlanganisa nawe. Ekuthiwa uGeli-ke lento le imudle-ke even after-ke esebonile esegwetshiwe wabona ukuthi kuthiwa nje imudle into untombazane, kuthiwa imudle into untombazane. Kuthiwa untombazane wagcina ene-depression. Kuthiwa nje once linyana de untombazane wavele wadecide ukuthi ayibulale. Kuthiwa nje untombazane wabhala ukuthi hayi, I cannot do it anymore, akudluli manje, umfana akasamhonti, kodwa nje ingqondo yakhe nje ayivumi uku-accept ukuthi kunomuntu o-6 feet under ngenxa yakhe. Kuthiwa washona kanjalo-ke uGeli. Siphela kanjalo-ke isitori sesanamhlanje. I hope guys nis-enjoyile kakhulu. Ningakhohlwa siya-subscribe, siya-like, siya-share, siklikhe notification bell so that sobuqabuthwa notifications whenever uLungi eposta a new story. Ngiyanithanda kakhulu.